Alright, grade 10. Esikhuluma ngawo namhlanje ama-wave, sound and light. Okay, so uzomele break it down lamagama uma-3 zame ukwa-understand. Sinegama elithi wave, kunegama elithi sound, kunegama elithi light. So ukuze sikwazi uku-understanda zonke lezi zinto esikhuluma ngazo manje lama-waves, sound and light, kuzomele si-understand ukuthi iqalaphi kuqala leyo nto. Kwela sikhuluma khona ngama-pulses nama-medium. So, I'm sure wake wabona ukuthi olwandle unamagagasi. So lawo magagasi la ulwandle kahle suke luthuli, mase la magagasi kube khona into ezophazamisa amanzi njengoba ethuli. Mase ayanyakaza, ayatravela ngawo lamanzi lawo. O mhlambe mawubeke indisho wafaka amanzi uma ethuli noma mhlambe uye emfuleni othuli. Waphosa each la lizohlala khona i-pulse or i-disturbance leyodwa la izoshaya khona iyona le ezohamba throughout. Yabo? Okay, fine. Yini yodwa le pulse le engikhuluma ngayo sichaza sithi yini okuyiyona phela le ehambayo emanzini. Mengithi amanzi angisho ukuthi izohamba emanzini kuphela, cha. I-example elula ozokwazi ukurelate nayo njengoba nje kade kuyisama uyazi ukuthi ubuye ebeach, which means ama-waves ubuwabona phambi kwakho enzeka. Okay, so nayike lento esibiza nge-pulse. I-pulse mhlasimbe lona igama olujwayele mhlasimbe mawubuka mhlambe i-series or i-soap yodokotela mekhona umuntu mhlambe oseshonile or abangazi noma ushonile bathini abamcheck i-pulse ngokusho ukuthi abaride ukuthi igazi lisabhakuza yini. Okay, so i-pulse kahle kahle is single disturbance in a medium. I-pulse is single disturbance in a medium, which means is single, which means would disturb on one point, which means asithi nawa amanzi la nawa lamanzi la athuli do a clean nje athula amanzi, and then mina mase ngidedela mhlambe imayibhuli izothi nje ba lapha nendawo. Remember amanzi bethula ngithi, so le mayibhuli eyihlayo idisturba lamanzi, idisturba emotion yayo. Emotion was still ibimile ibingahambi, so mayidedeleka le mayibhuli kunento eyikhozayo. Leyo nto ke leyo bayibiza nge-ripple effects. So kwenzakalani kunento ezohamba kanjela ithi idlulele futhi ize la iyele kanjalo iya spread throughout leli point leli, which means la ishaya khona it is that single point of a disturbance kuyona leyo medium esoyibiza ngani nge-pulse. But the more ishaya the more enzeka. So uyidweba kanjani ke le pulse yakho, which means na i-rest position na i-pulse yakho phela ehodwa manje yona pulse yakho vele i-standardized mhlambe i-standardized way ukuthi siyibone sonke ngendlela ifanayo, hayi ukuthi eSouth Africa kuphela or eChina kuphela, cha. Wonke umuntu umedweba i-pulse udweba kanje, omunye ngayidweba iye ngaphansi kuphela, but in a disturbance eyodwa. Yonke imile siyazi le yona le disturbance ngobani abeyithuli kwenzakalani kwanyakaza. So yini le nyakazayo ke, yini le nyakazayo? I-medium le enyakaza sizoyichaza manje ukuthi medium yini. I-medium lenyaza njengoba ubona le energy le eqhamukayo olwandle iyona le enzani emove ama-particles amanzi up and down. The time igagasi liza ngakuwena ama-particles aya up and down, up and down. Lo ma-particles uma edisturbeka, the maximum displacement between la kade khona nala agcine khona is the amplitude le ubude ukusuka la kuya la kahle kahle. But sisazowachaza in deep detail o amplitude o wavelength o constructive interference yonke lonto. Okwamanje you need to understand ukuthi i-pulse eyodwa ima kanje.
and then uyini-ke i-disturbance eyodwa kwi-medium. I-medium i-material kahle kahle, which means kungaba umoya, kungaba amanzi, kungaba ijuice, kungaba udonga. So it can either be a solid, a liquid, or a gas, i-medium. Ake siyibhale nje futhi nayo eceleni, ibhalela ngezansi kwayo. So nayo i-medium, angithi i-medium kufana njengokuthi le pulse le, which is a form of energy, ukuze ikwazi ukuhamba iye kwenye indawo idinga into enjengomgwaqo ezohamba phezu kwayo, or into ezoyenza ukuthi ibhukude or ihambe, or ngeke izikwazi ukuhamba kungekho lutho. Lonto lezo bihamba kuyona regardless ukuthi i-solid, i-liquid or i-gas.